bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Ume umcimbi uKhuzani enqaba ukwethulwa eStage ngoye umsakazi woKhuze FM uNgizwe umfoka Mchunu. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili iRadio Inkezo. Mina ngufeza kuntuthu ngakhumalo bathi la sibona amakomenti. Mhlawumbe mangabe usemusha like ngizophinde ngicele futhi ukuthi usubscribe ungabusakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Bagcine beduduzwa ngezingoma zoDJ ebebengekho eMcimbini, abantu ebebeyingxenye rally imbizo kamasipala waseMhlathuze besemadlankala eRichards Bay ngolwesihlanu. Umculo amaskandi uKhuzani indlamlenze empungo seshaya phansi ngonyawo ethi akalibeke eStage umengenisa uNgizwe Mchunu owayengumsakazi uKhuze FM uthi uyamzonda. uNgizwe ozibiza ngamangameli wamabhenqa ubeqashwe umasipala ukuba phatha uhlelo esigabeni sokunandisa nokho ugcine ehambe engavalelesanga emuva kwalesi sigameko. Kungenise abaculi abahlukahlukene ukubala kubona uMamiloni wasondeni umthandeni igcawame lesho kamanqele nesihlabani semculo wegospel uthobekile Mkhwanazi ubeqala ngokucula izingoma zabo ngaphambi kokuba abangenise eStage. Kushuba isimo ke ngesikhathi esememeza igama likaKhuzani oqale ngokucula izingoma zikaKhuzani eshisa ngazi ikhotha kodwa kwanhlanga simuka nomoya. Ingaphezulu kwamashumi 20 imizuzu ehambile ekudlala izingoma zoDJ kulinda uKhuzani obengaziwe uyongeniswa ngubani ukuze eze eStage. Kuzongena umfana ngakithi uKhuzani impungose eyangakithi iMandaba enkandla emahlathi amnyama kumemeza uNgizwe Mchunu. Ugcine etshela izethameli ukuthi uKhuzani usaqoqa. Kuzongena uthe usaqoqa amaparachute lawa benandisa ngayo Moses Mabhida Stadium kwimpucuzeko Maskandi Festival. Wale noma bahleli balomcimbi emncenga uKhuzani ukuba ngene eStage laphana kodwa wathi ngeke yena angenise uNgizwe ngoba uyamzonda. Uthe usuke eGoli eyoculela abantu eMhlathuze kafikanga ukuyongenisa uNgizwe Mchunu eStage. uNgizwe ubuza ukuthi kuyoze kube nini lawulwa ngumuntu kumanje kuthiwa akasazi ukuthi yini okufanele enzeke ngoba babili elabantu baqashiwe futhi bakhokhelwe. Nokho ke ubonga khona ukuthi uNgizwe ugcine egobile wazehlisa washiya eStage kusho esinye esesebenzisa lo masipala. uKhuzani ugcine engenile eStage afaka nguShakes Ngeme engelinye lamacika abamenyu ukuyonandisa kule mbizo. Ufika eStage wathi qaphu etshela abantu ukuthi ubengeke avuma ukufaka eStage uNgizwe ngoba ehlale ehudulela phansi igama lakhe emphakathini enasezinkundleni zokuxhumana. Kufaka uShakes Ngeme hayi uNgizwe uhlale emthuka ecela phansi igama lakhe akakwazi ke ukuza lapho ezofaka igama lakhe ehlale libukela phansi insuku zenke. Kuthi nje mayicaciseleyo kubaphathi bakhe lapha abamqashile uyathokoza kusho lapha uKhuzani. Manager ezokuxhumana kulo masipala umnumzane Bongani Gina uthe inhloso yakamasipala omhlathuze ukuthi kungabi khona amacika ngezani kwaZulu Natal. Uthe ngemuva kwalesi sigameko heavy slemeya elinquma ukuba uNgizwe noKhuzani bahlanganiswe ngenhloso yokuba babuyisane. Badumele ngokuthi omunye udoba umcimbi angavalelesanga imeyi sahlela izinsuku lapha bazohlanganisa khona lamaciko ngenhloso yokubuyisana. Kuzohlela umhlangano wokuba kuhlangane kusho umnumzane umfoka Gina lapha. Abafethu injalo indaba enzeke lapha ngolesihlanu elapho khona uKhuzani wale waphetha ukungeniswa uNgizwe umfoka Mchunu ukuba ayoperform. Mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlangane ku-comment section sidingidele indaba. Ngaza kwethu izona indaba ezihamba phambili namhlanje ningagodla ukusubscribe ukulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku lomnandi nginithanda kakhulu.